ukuthi nje Kodwa angiboni ukuthi angavuma uzoxosha insisi wakho. hayi akahambe Ngenxa asikho yomfana? isidingo hayi bo abafana abancane emhlabeni ngeke ngifike ngishere umfana nalo munye ngimshera naye ngiphinde ngizomshera nosisi wami futhi ngeke kwazi. Awucabangi sisi mhlawumbe ayikho inkinga nami mhlawumbe udinga i-counselling? Hayi akho counselling uyazenza lo ubaba wengane yakhe wamshiyelana Wamshiyelani? mhlawumbe wayehambelala njengoba ethobeke kanje yazi ngathi nikhuliswe kahle niqoke kahle nizothile sikhule kahle vele manje yini esenzisa abantu abafana notshwala? Yilo tshwala aphuzayo uphuzelana utshwala Awuphuzi wena? ngiphuza nje mangihleli kahle endlini. Hayi Jomi kanti uthi uphuzela nawe uyabuthinta uyabazi? Ngiyakusho kahle ukuthi ngiyabuthinta. Uyabuthinta vele? Kancane. Ngokukhulu ukuyithoba ngicela ukuthatha le thuba ngikubingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni. Sibhalele usisi omncane la eduze kwami sizozwa naye ukuthi ukhala ngani ufisa simsize ngani thina. Ungakhohlwa njalo ukusubscribe ungakhohlwa futhi ukulike ushare comment. Balike kakhulu kumina lokho. Ngokukhulu ithoba mama enjani? Usaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele mbukeli we-Black Life TV uzisho ukuthi ubawa kwaba. Sanibonani igama bonomagugu wadudula. Yes mama. Ngibhalele lolu hlelo ngoba ngicela usizo. Kufanele sikusize ngani so? Ngosisi wami sixabana lento engasile nje. Angiboni futhi ukuthi lento esixabanele ukuthi sengaze sixabanele. Yeah. So ngicela ukuthi ningisize ngiyazi ukuthi ngizongisiza. Ubapha abazali? Sewashona uma wethu. Sasihlala naye nobhuti wethu naye sewashona. So ufuna ukwenze njani? Yini sikusiza ngani thina? Ngicela ukuthi ningisize ukuthi nikhulume naye ukuthi ngibuyele ekhaya. Sengikhathele ukuhlala kamnganami. Ikamngani yakho la isekhona? Yebo. Waxosha yini? Angizange? Waxosha yini yena? Yebo wangixosha. Engixoshela into engasile. Into engasile yini into engasile? Ayi. Besixoxe masekhona uzosho yena. Yebo. So mina ngizovele ngimbise usisi wakho ngithi nibangeni umxosheleni usisi wakho ngisho kanjani? Yebo uzochaza yena. Kodwa ufuna wena sikusize thina sikubuyisele khona. Yebo. Kwaze kwanzima. Kunzima ke namhlanje angitshela nokuthi kwenzakaleni kuthiwa ngizozwa ngosisi. Bafethu angifuni kube ngathi ngiyadimanda senzeni kanjani simsondeze usisi. Engikwaziyo nje yakushilo kubalekile ukuthi abazali abasekho uhlala nosisi wakhe ukuthi bahlala kephi? Nihlala yephi nosisi wakho? Sihlala eflatini. Nihlala eflatini? Yebo. Uba ukhokhela iflat? Soba uthi besikhokhela yena usebenza kangcono kunami. So yena ukhokha kakhulu kunawo? Yebo so decide ukungixosha. Awunayo yini ingane wena? Nginayo ingane. Ingane kephi? Ihlala naye. Wayithatha. Waxoxa usunesikhathi singanani ungekho ekhaya? Suphelile 2 months. Usuphelile? Yebo. Angabe nabangani. Kusho silento eyabayibanga hayi mbukeli ngathi inzima kakhulu ake sizwe ngawo sisa simsondeze bafethu singasimoshi singapholisa amaseko. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sesithi inkinga zomndeni. Mesibhalele usisi omncane la wachaza udaba lakho uthi unenkinga nosisi wakho omdala but into afuna ukuthi yenzeke ukuthi abuyele ekhaya la hlala khona ekhaya labo. So sase siyakwazi ukuthi lokho kwabe impumelelo. Simthola usisi asondele ngalani njengamanje sinaye eduze kwethu ngicela ukuthatha le thuba ngimbingelele. Sawubona sisi unjani? Yebo sawubona mama ngiyaphila. Yebo nami ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli nje we-Black Life TV. Sanibona ababukeli be-Black Life TV. Uba igama lakho mama? Igama lami nguMandisa wakwaDuba. Okay. So engifuna ukwazi bafethu. NabaDube? Yebo. NabaDube nabatho? Indaba ngiphinde. Yeah. Okay sharp. Engifuna ukwazi ke ukuthi njoba sela ngiyazi usisi ongekho right lesimbizile. But ngicela ukuthi unikezele usisi la eduze kwami ithuba lokuthi akhulume uzokutshela ukuthi inkinga ufisana. Ngitshela ukuthi ufunani usisi wakho omdala? Sawubona sisi wami. Ngibhalele iBlack Life TV because ngifuna usizo bakuthi bakhulume nawe ukuthi ngicela ukuxolisa, ngicela ukubuyela ekhaya. Uxolisa wenzeni? Kule sigameko esenzeka. Ubekuchazelile sisi ukuthi isigameko kwenzakalani? Unqabile wale waphetha wasethi yena wena ozosho. Unesibindi sokubiza abantu ungabatshela ukuthi isigameko kwenzakalani? Bengisaba batshela. Hayi phela bekumele usabe futhi ukubabiza. Bekumele usabe ukubabiza.
Cha ngoba sengikhathele ukuhlala kamngani wami. Phela isho ukuthi wenzeni. Ngalala nendoda yakhe. Fanele usabe. Walala nendoda mngani wasisi wakho? Ingoba ngangidaka utshwala. Yilokho nje ucabanga ukuthi izathu sakho sokuthi ulale naye? Isona sizathu. Ublame utshwala kusho ukuthi awucabanga ukuthi buyibuka sonke lesikhathi wena uhalela indoda yami. Ubufuna indoda yami wena ola lonke. Lutho bengayifuni. Ubungayifuni, ubuyifuna. Awukwazi ukuthi ungalala nomuntu ungamfuni. Ngisho ngathi udakwe kanjani utshwala. Ulala kanjani nomuntu ungamfuni? Usuke uthanda. Sisi wakho Chomi. Ngiyaqinisa. Chomo wenzelani asixoxele nje between mina nawe. Utshwala usho ukuthi utshwala bonke usulala udadewenu. Udadewenu Chomi. Imake njengoba uhleli la sonke lesikhathi utshwala uphuza. Cha. Uneshoya lento oyishoyo? 100% sure. Ngiyakuzwa. Kodwa kusibona utshwala sisoba menza ukuthi alale nendoda yami. Wawubona indlela abenza ngayo ukuthi cha uyayifuna. Bayafunana. Bayafunana nje. Oh, nomfana wayefuna. Babefuna bobabili. Uphi umfana manje usuwahlukana naye? Cha ukhona. Phela umfana vele uthanda mina. Usamdinelile usisi kodwa umfana usumxolelile. Ngeke phela ngingamxolelanga nendoda yami nje. Isibindi sakho sisukuthi uxolele umuntu ongakuthanda nomuntu wakhe. Mina ngixoleli ngani? Unomuntu wakhe futhi sengikhathele ukuhlala emzini yabantu. Hayi mana unomuntu wakhe umuntu? Yebo unomuntu wakhe. Asikho-ke isidingo sokuthi ungithathe uzongifaka ko-TV uzongitshela ukuthi umuntu wami unomuntu. Owami umuntu angani umuntu wami phela lona. Ufike ngami. Asikho isidingo sokuthi yena lokhu nje azothatha umuntu wami masezongitshela ukuthi ulale nomuntu. Imake manje vele yena umuntu wakho unomnikazi wakhe vele phela ukhona sikufihlile lokho angikaze futhi naye ngimfihlele ingakho usisi wakho ulala kanjani nomuntu wami olala nami futhi yena eyigazi lami akayithandi lona kodwa nawe futhi awusayithanda ubumxolelile lo mfana oniqhathile nabandawonye ngiyayithanda indoda yami mina akuyona yakho nje wasofaka uyami ngoba ushilo uthi nomnikazi no eyami ngoba yafika nami kuyena eyakho mesila mayisithi mina nje eyami yena uyazi kweyami kodwa uyaze ngami futhi uboyfriend lo noma ungamthanda ke sithandwa sami noma ungamthanda kodwa wenza iphutha elifana neladadweni yena kayena wakini kodwa uyamxolela kodwa udadweni uyanqana umxolela yazi sesikuke kube nenkinga la umuntu wesifazane nowesilisa abafani yazo umuntu wesilisa uyabuka halele yena uma kukhona indoda yami kumele agqoke properly ahloniphe ukuthi khona indoda yami ngisho ngathi udakwe kanjani utshwala kodwa agqoke ngendlela ayihloniphe indoda yami mina ngeke ukuthi kufike indoda yakhe ngiqale phansi futhi ngigqoke into ezimfishane ngikhombisa ukuthi ngifuna indoda yakhe angiyifuni indoda yakhe mase kwenzeka futhi sebenza izinto akakhombisi futhi ukuyisola uzoyisola ngoba nakhe sehleli lana ngiyayisola kakhulu awuyisoli uxakwa impilo oyiphila manje hayi ngoba uyisola ufuna ukubuyela eflatini mayibuyela eflatini anganuyazi ukuthi uzo-afforda futhi ukuthi aphinde abuthenge utshwala aphinde aphuze bazophinde balale futhi usubalekisela ukuthi indoda ingaphinde ngi-right nje uyobuya mhlampe ngahlukana nendoda ukhala ukuthi kunengane ingane yakhe isale lapha awufuni ngiyigadile ingane zizoyaphi ingane izophila impilo engekho right igazi ngenxa yelokhuzane ngeke phela itholakala noma ayitholakali noma kanjani amadoda mancane usitshelani manje statement is right ukuthi mancane amadoda waye yena efune yami akayiphantela ingane ubaba wengane zakhe unaye phela ngithi sahlukana yikho sobambana noma ukaba uqhamukayo cha ngiyasho ukuthi ngangidaka utshwala akukho and awuyena umuntu onjalo wena yesangena uyazi naye mase ngakuthi uyambuza yena indoda yakhe izokutshela naye iyakwazi yona indoda yami ukuthi awunjalo iyakwazi waziwa indoda yami-ke manje ukuthi awunjalo uyakwazi ukumphusha umuntu wesilisa uyakwazi nje ukumphusha cha kodwa nawe siswami sungaze ungenzi kanje ungixoshe pho ekhaya ungixoshe imina engathenga iflat angani imina engathenga kulelo flat nambe ngikhokha kulelo flat lakho ngiya-afforda futhi ukukhokha ngisho ngekho bengingabhalansile ngawe ngiya-afforda hayi mina wathi asisomdala ngisixolele isisi wakho
Kuronga kwenzile ukhombisa ubunja. Fena kutshele ubunja lobo kade ubenzezo. Ukuthi umuntu asesi wakho nje uyahlonishwa noma kuthiwa uyidlala ngaye noma kuthiwa uyi-side chick yena awukwazi ukuthi umnuku kahle kahle ukuthi angafika alale nawe aphinde abolala nosisi wakho. Ngisho uma la ekhona ngeke azayithande lento ayibonayo. Mhlambe nawe uyangisupport ukuthi nje. Kodwa angiboni ukuthi angavuma uzoxosha isisi wakho. Akahambe. Asikho Abafana. isidingo. Hayibo, abafana abancane emhlabeni. Ngeke ngifike ngishare umfana nalo omunye ngimshare naye. Ngiphinde ngizomshare nosisi wami futhi. Ngeke kwazi. Awucabangi sisi mhlawumbe ayikho inkinga nami mhlawumbe udinga counselling. Hayi akho counselling uyazenza lo. Ubaba wengane yakhe wamshiyelana. Wamshiyelani Mhlawumbe wayihambelala. Njengoba ethobeke kanje yazi ngathi nikhuliswe kahle. Niqoke kahle nizothile. Sikhule kahle vele. Manje yini esenzisa abantu abafana notshwala? Yilo tshwala aphuzayo. Uphuzelani utshwala? Awuphuzi wena. Ngiphuza nje mangihleli kahle endlini. Hayi Jomi, kanti uthi uphuzela nawe uyabuthinta uyabazi? Ngiyakusho kahle ukuthi ngiyabuthinta Uyabuthinta vele. kancane. Uzwenze njani kodwa-ke manje-ke ngoba phela anayo indawo yokuhlala akafuni ukuhlala kamngani wakho ufuna ukubuyela ingane ekhumbula iy'ngane zakhe. Ukhumbula iy'ngane zakhe ingakho engithatha nje ngizongibeka la emakhazeni iy'ngane y'fudumele la zikhona kuyabanda la ukhona nanomaskito futhi kule ndawo. Buka usuyiphilisa impilo enjani ngenxa nje yokufuna umfana ongasiyena owakho. Ngiyaxolisa. Awuyithandi. Uyaxolisa kodwa mfethu. Angazi mhlambe ngisazocabanga ukumxolela ngoba sengibuka nesimo ahleli kusona. Ngisazocabanga nje lapho. Uzocabanga? Ya ngisazocabanga. Kodwa mfana usumxolelile. No, ngimxolelile iy'ngane zakhe i-right. Uma ku-right iy'ngane zakhe. Ngithi umfana kodwa usumxolelile. Waxolisa phela. Nawe uyaxolisa nje udadweni. Waxolisa kahle phela yena. Nawe uxolisa kahle athi kubizele amakhamera. Hayi ukuthi uzongibukanisa nabantu lana akazi ukuzongixolisela. Uwa ngiyayigodolela kuyimanje uzongihlalisa emakhazeni. Iyacasula nje indaba yakhe. Ukube futhi bengazi ukuthi ngibizwa uyena bengeke ngize. Hawu mfethu umusa kuba hard kanje. Bengeke ngize serious. Mhlawumbe babeke phi endlini yakho? Babe sendlini yami. Phela kubo naye ngoba naye uhlala khona. Akusile Phela umuzi kasisi wakho naye nje bethi uyakhokha kwakhe kubo naye. Yebo ngiyavuma-ke i-flat siyahlanganisela. Kodwa akanayo i-right mina engikhokha kakhulu imina ekunezinto ey'ningi laphayana. Ubona usebenza kangcono kunaye. Imina engisebenza kangcono. So Ngimdala-ke futhi. Naye akahamba ayozamela indawo yakhe. khona uzohlala nomfana wena. Hayi ngeke ngihlale nomfana angani ngishilo ngathi umfana unaye umuntu. Ngesikwazi ukuhlala ndawonye. Uyangigodolisa lona. Siyaxolisa ukugodolisa nami ngiyagodola ngiyawenza amakhaza ayaqinisa. Hayibo. Mhlawumbe angazi noma sengigodoliswa nawe ukucikeka yini. Kodwa nje you have to find it in your heart ukuthi uxoxele usisi wakho. The same way ukwazi ukuxolela lo. Kodwa ngiyacela bandla uzama ukumxolela umndeni ungahlukanisi uhlukanisa umuntu wesilisa ningamazi nawe unayo umuntu onayo. Usengisizile futhi ngoba usengishiye nezingane zakhe sekuyizona umndeni wami akusafani nasekuqaleni. Thina sikhule kanzima uyazi sikhule kanzima sihamba siya komalume sikhula khona kubhlungu sathi sesithola impilo engcono yena uzongenza njena ku right angilahle nazo izingane zakhe. Yabo kodwa yamthanda yabo? Ngiyamthanda vele ngeke ngayithatha izingane zakhe engcono ukuhlupheke yena uyena phela osephutheni ngeke ngiblame ingane. Wena ufuna nibuyelane nosisi wakho manje ngithi? Yebo sengikhathele. Musu right uzokwazi ukuyisa le ndawo yakho okwamanje awakabi right. Ngoba yazi seniphuma kude kabi nosisi wakho. You've been through a lot emva kokudlula abadlakaza emhlabeni. Yini ungamnikeza ithuba azabe namandla naye bese ehamba ohlala afuna ahlale khona bese afford. Anginankinga sisumnikeza ithuba. Ngamnikeza ithuba. Kodwa akanginike isikhathi nami. Cause uyaqala ukufika la kumina athi uyaxolisa. Bengakazazi. Abengakazazi waxolisa ehamba nje akaphindanga futhi wayihlupha eze kumina nje obesebiza nini. So nami inhliziyo wangincenga. Emva isikhathi singanani mhlawumbe emva kwesigameko? Mhlawumbe after 2 weeks. Ngisazi. Senesikhathi singanani? Sesophela 2 months ungahlala ekhaya? Yebo. Okay. No, ngicabanga ukuthi guys fanele nikwazi ukuxolelana. Angazi noma nabadinga yini uqapha nakholelwa kuma therapist. Hayi mina ngi-right for i-therapist uyena ungasho. Awuyifuni? Mina bengicasi iyayidinga ukuze ukwazi ukumxolela ngempela usisi wakho ngoba uzobe buhleli ube nenye indoda ngoba uthi nala kuyona yakho uzohlezi ufila insecure mekhona indoda yakho around yena. Angazi suma ukuthi
tholela bona angeke mind ukuthi ngiyacela bandla lento phela into serious ngampela itrauma nje ukuthi ufice usisi wakho empedeni nomuntu wakho othandana naye okade lala nawo selala nosisi wakho so yikho ngithi kuyaphoqa ukuthi udlule yonke leyo process uyayidinga nje ukuthola ukuthi what really transpired sithole from usisi kukhona abantu abawochwepheshe uzuvele ngempela uhamba ukhumulela siyabona utshwala abantu bavika ngabo kodwa kusuke kunesizathu mhlawumbe ongasazi usibone yabo wena ucabanga ukuthi utshwala kanti khona enye into idizathu nayo ungekho aware angithi uyibone lonto kube nokuhalela izinto ezithiza kodwa ungazi ukuthi yini lebekulidela ukuthi uhalela izinto ezithize mhlawumbe azikho even right for wena mhlawumbe notshwala athi uma kancane kubona ngoba ubona futhi mhlawumbe musuphuza kakhulu musuphuza kakhulu ngiyazi mhlawumbe buyabe inkinga kodwa abanye abantu baye bavike ngabo ngoba utshwala buneza isibindi sokwenza lento eyiyona utshwala bukenza lento eyiyona yikho ngithi mhlawumbe uyadingakala i-psychologist ezokwazi ukuthola ukuthi yini ngempela and kusiza kanjani ukuze uhlukane nale mizwa ukuthi uvele ubone umuntu asisi wakho ubone boyfriend umuhle kanje. Uyavuma wena? Yebo ngiyavuma. Ufuna ubuyela ekhaya so nje manje usuzobuyela ekhaya yeso ngiyakuthembisa mina so khuluma noMandisi uMandisi right mina ngimbonile efika nje ukuthi umuntu o right kuphela ukuthi unemthetho uyakhombisa ukuthi umuntu ohlakaniphile wesifazane uma cross ama boundaries nje naxabana ukuthi umndeni awena umndeni akayingena ngithi Mandisi asingamxoshie kodwa soyixoxa mngani wami ngiyacela hayi ngiyezwa ngoba mesikwazile uxoxela umfana for sure usuze walala naye kwes54 kodwa lutho usisi wakho yena the same guy wayelala ne-boyfriend nosisi wakho kodwa manje yena lutho ayingeke otsho masixoxe amaphutha ayenzeka abantwini phela ayenzeka kodwa ke uyadabukisa manje yambo uyadabukisa shame ngiyabonga Mukelo Black Life TV kumnandi ukubona abantu bandawonye bekwazi ukunderstand ukuthi egcineni igazi even though kukhona ukuba cruel kulesi simo whereby usisomncane ekuthenje ngendlela engekho right ekhombisa ukuba usport inyana but uyayisola ngalokho kakhulu and akayisoliswa kuphela ukuthi akahleli kahle kamngani wakhe uyisoliswa nokuthi nje athanda ungazwana usisi wakhe ngoba basuka kude ngempilo and usisi Mandisi uyachaza naye ukuthi nje udodazwana nakazwana nawe noma ngabe kuthi umuntu wakhe unayo omunye umuntu kodwa kumenzi lokuthi usisi wakhe abe negunya lokuthi amthathe kuyena yilokho ubunuku so bawu2 sesike sala lo muntu oyedwa ihlazo kodwa ke mina ngase ngiyabona ukuthi izinto ezikanje ziyayidinga bandla bafethu ucwepheshe abaluleka abantu ngokomqondo ukuze bekwazi ukukhila abadlule kuyona baqale kahle in a clean slate in a clean slate right isingisi siyahamba yabantu in a clean slate so I believe these two bazokwazi ukuthi bahlanganyele and babone ukuthi baya kanjani phambili mina umlangeni Makasela ngiyanthanda bafethu iphinde ibonane emisibonane I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.